ngicela nohleli phansi asibunge. Uyabona ukuhamba uzufike la akusikona ukwazi kwakho nokuhlakanipha. Kunendaba engiyithandayo eceda ukushiwa umama Xulubu athi naloko bosekuphelile. Hayi uzomdumisa manje ungasana lutho. Uyamdumisa makusondezi. Sowunyala ungadlanga. Umdumisa ngisho sawungasana yena manje. Sukuma mntana sekhaya. Uthanda ungathandi usukume. Ukuhamba size sifike la. Akusikona ukwazi kwethu nokuhlakanipha. Kepha kuwusakala uNkulunkulu angikhathali ukuthi unani. Kepha akusikona ukuhlakanipha. Wake wabonakala unkosikazi owayeneketshezana ngoba kahle le ndaba ngiyixoxile last week ukuthi wayenoketshezana gogo lamafutha. Kepha ngoba yena wayehlala emdumisa uNkulunkulu. Zabonakala izitsha igcwala. Hayi angagcwalisani noma ubani. Uyabona kusho ukuthi kahle wayeloke emdumisa engenalutho. Nawe angazi ukuthi uphume ekhaya kunani. Angazi ukuthi uphume ekhaya noma kuselelona uketshezana lamafutha. Uzela uzodumisa uNkulunkulu. Uze ngemali yokugcina. Uzela awusebenzi. Unethemba lokuthi mangingaya kulo Good Friday ka-2026 uNkulunkulu uzoyivula indlela zami. Uzela isimo siyabhede ekhaya akuhambi kahle. Kepha unalethemba lokuthi u-2026 akazukufana neminye iminyaka. Dumisa mntana sekhaya sowungasena lutho. Umdumise isimo sivuma noma singavumi. Kahle asimdumisi bakushangase ngoba kuhamba kahle. Hayi abantu baze bacabanga ukuthi wena uhambiswa kwakhe ushungana lutho ngoba wena kahle uyamdumisa. Isimo sivuma noma singavumi. Sizodumisa uNkulunkulu ukuthi uqalile uGood Friday sesenza amalungiselelo besingahambi sodwa, besingahambi ngokwazi kwethu nokuhlakanipha, besithena sihlela uNkulunkulu wabe nathi esihlelela kahle madlovu akahleleli noma ubani. Lithezwe lakhe uhlelela uyabazi abaphephela kuye. Hayi akahleleli noma ubani. Kepha uyabazi abaphephela kuye. Uhlola nangaphakathi ishenhlizweni. Akabonakala amadoda asesithandweni somlilo. Kepha wamdumisa uNkulunkulu. Kwabonakala kunowesine kwaze kwamangaleka ukuthi hayibo kahle sifaka abangakhi ngoba nani sithi siyabheka labantu abasasile esibafake bayiyo babonakala bamdumisa etilongweni kahle wavuleka nakuwe sengavuleka nawungamdumisa isuphuma ekhaya kunganalutho. Wabonakala edunyiswa etilongweni wavuleka. Hayi waqashuka amaketanga etilomo. Sizomdumisa ukuthi Jehova uhambe nathi kwaze kwabala ukungalali amalanga alandelayo. Akusudlala alandelana amalanga ungalali bese ucabanga ukuthi into yokudlala nje. Kepha ngoba uNkulunkulu uhambe nathi. Kuke kwenzeka sokunento embe yenzakala emhlabeni wethu. Abantu bangena emasontweni abantu ubona ukuthi abantu abasenayo nembeza
bayangena esontweni lilindele kanje babone ukuthi indawo yokubamba inkunzi. Yingakho ngithi kubalulekile ukuthi thina siphephe kwaze kwaba la. Singahlala kanjani singamdumisi ngokuhambe nathi kwaze kwaba la. Ngaphandle kokuchitha isikhathi Mama Ndlovu ucela ungifundele amahubo ncwadi amahubo esizomdumisa ngayo u46 ukuthi hayi bazalwane hayi uhambe nathi kwaze kwaba la. Singahlala kanjani singashoni utho bantwana bami singahlala kanjani singamdumisi sithi simdumisa isimo sivuma noma singavumi. Hayi Dudu simdumisi nasinimali ngoba kahle uNkulunkulu ufuna ukumdumisa na unento ephatheka makungathi kuyatshela ukholo lwakho liyaphela. Amahubo u46 incwadi esodumisa ngayo bese sizokhuleka bazalwane. Nomunye uyazi ukuthi uphuma ekhaya kunjani. Omunye nomunye uzoyidumisela ngoba uNkulunkulu wethu ubona inhliziyo yomuntu ngamunye. Yingakho kuzofanele ukuthi wena uzobonga lokho kwaziyo. Mina ngikwazi okusenhlizweni yakho nawe uzobonga okusenhlizweni yakho. Amahubo u46 siqala kuverse 1. uNkulunkulu isiphephelo sethu namandla ethu. Funyaniswa elusizo impela ehluphekile. Ngakho-ke asikho sisaba nokuba kuguquka umhlaba nezintaba zidilikele ekujuleni kolwandle nokuba amanzi akulehlokome ekhephuzi nezintaba zizamazama ngokukhukhumala kwayo. Amen. Ngiyabonga. Bazalwane incwadi ithi uNkulunkulu uyisiphephelo sethu. Hayi wena kahle esathi isiphephelo ubani ngoba namanje uJesu lona esizokhuluma ngaye kwathi lapho sesihambile isikhathi esibona amandla phela wathi egcineni wathi Baba ezandleni zakho ngiyawunikela umoya wami kahle wawunikela endaweni right. Nayi incwadi iyafakaza ithi uNkulunkulu uyisiphephelo sethu. Hayi uNkulunkulu uyisiphephelo wethu namandla wethu. Yilapho siyolondela khona. Yingakho ngithi bazalwane inkosi uzoyidumisa ngendlela owazi ngayo ngoba ngikwazi okusenhlizweni yakho. Angazi uphume kunjani. Sizomdumisa uNkulunkulu simdumise inkosi yomusibusise baba amandla wonke.